Siyabengela bafowethu, igama lami nguSiphiwe Ngantombela. Bengicela nje umuntu ungena kule cast for subscribe button ukuze bafowethu uzothola konke okuningi bafowethu okwenzakala le cast. Le cast ke bafowethu liyafundisa, liyasiza einkingeni abantu abasebebhekene nazo. So bafowethu siyacela kakhulu ukuthi subscribe kwakho ikhona bafowethu okuzokwenza ukuthi uhleli ube umuntu onolwazi ngokwenzakalayo emhlabeni, ngokwenzakalayo nje bafowethu empilweni. Mhlawumbe nawe ke ezinye izinto esuke mhlawumbe sisho uthe la inkinga mhlawumbe nawe usuke mhlawumbe usenkingeni nazo, kodwa mhlawumbe uma usubona ama-video kanjena nawe ungakwazi mhlawumbe usizakale kuleyo nkinga mhlawumbe usuke ubhekene nayo ngaphandle ukuthi uzuze la mhlawumbe ezoshutha, ngoba abanye abantu bayasaba ukuthi beshuthe, kodwa ukubona nje into ukuthi mhlawumbe igcine isilungiswa kanjani ngakwazi na ukuthi mhlawumbe usizakale ngaleyo ndlela. Subscribe bafethu, akumoshi idatha, akumoshi airtime, akumoshi lutho, kodwa nje usuke uyibeka nje amathube nje right bafethu ukuthi ube nomuntu olwazi. Ungakhohlwa ukulike, comment, ukushare, comment bafethu kuyasisiza kakhulu. Thina njengoba usibone bafethu singabantwana abancane sikwazi ukulungisa i-country, so kuyasisiza kakhulu ukuthi mhlawumbe udaba malingaphelanga sibone ukuthi mhlawumbe singaliqeda kanjani, noma mhlawumbe masibhekane nenkinga ecishe ifane naleyo singakwazi kanjani ukuphuma kuyona ukuze ukwazi ukuthi ube umuntu nawe ongeke ukwazi lapho usigxeka ngelinye ilanga, ngoba uthola ukuthi uyasigxeka masihlangana nenye inkinga kanjalo wena ushiya ngecomment yakho ukuthi mhlawumbe sibone ukuthi singenza kanjani ukuze mhlawumbe kube right kuwena, yabo. So siyacela nje kakhulu bafowethu, don't forget to download EasyBet app. EasyBet app bafowethu, ubhejele ibhola, ubhejele ama-game laphana ngaphandle, uzenzele nje imali ngaphandle ukuthi uvuke uye emsebenzini uyongena 9 to 12 noma 10 to 8. Ngaphandle nje kwalokho bafowethu uzazenzela nje imali, uyigenerate. So bafowethu la bafowethu kunodaba lobucayi kakhulu, daba lala ekhaya sibhalelwe umakhelwane wala ekhaya. So umakhelwane uyasho umakhelwane uthi ke uyacela usingamvezi singenze lutho ngoba umuntu ojwayele ukusiza la ekhaya, njengoba la ekhaya kunomuntu ogulayo, umfowethu ogulayo, nomama wakhona futhi uyagula. So umakhelwane lo ujwayele ukusiza kakhulu, kodwa usabile ukuthi ke simveze ukuthi noma sifike naye la sizoveza ukuthi hayi uyena umuntu osibhalelile. So yingakho nje evele wasithumela wathi bafowethu kunesimo esicayi kakhulu la, uyabona nje la emotweni siphethe ama-pampers esizofike siwashiye la ngesimo sokuthi umfowethu uphila ngama-pampers. Ugogo wakhona unenkinga lana, ubolelwe isilonda, yabona nje bafethu iningi kakhulu nje izinto ezikhona la, kodwa ke umfowethu lo ngathi wayilobolile. So umakhelwane befisa ukuthi ke sikwazi ukuthi kuzosizakala umfowethu ngoba umakoti naye ngathi wahamba, yabo. So fike size zonke lezo izathu lezi ukuthi wahambelani ukuze mhlawumbe ucelakala ukuthi mhlawumbe abuye akwazi uzolekela unakhonyana umamezala wakhe nomuntu omkhwenyana wakhe bafowethu. So njengamanje siyacela kakhulu bafowethu ukuthi nesilekelele singene ngaphakathi. Oh mana siwakhiphe lamanamba yena yabo. So njengoba nibona nje bafethu ama-Aldat lawa, ama-Aldat nappies, kodwa siwavula bafethu masifika la ngaphakathi. But okwamanje mhlawumbe singangena sibone ukuthi kuthiwani. Okunye ke asikayi sibatshela ekhaya ukuthi siyeza, abasazi asazani nje, ya uqoqola ekhaya. Uqoqola ekhaya. Uqoqola ekhaya. Uqoqola ekhaya. Qoqo. Qoqola ekhaya. Uqoqola ekhaya. Uqoqola ekhaya. Ayikhala ibhungezi la.
Uqola ekhaya. Uqola ekhaya. Uqola ekhaya. Yebo mama njani? Siyala isikhona nje. Yeah. Yeah. Oh mama igama lami nguSiphiwe Ntombela mawami. Sishuthela umabona kude ungathini nje mhlawumbe usubona nayo ikhamera la. Hayi. Awana amakhamera. Ngizigulela ngizifela nginje. Oh amakhamera umama sisuka kumabona kude njengoba usibona sila. Ozokwenzani kulolu sizo engibhekene nalo? Mina siwamabona kude mama sinakhunjelo njengoba usibona sila. Amakhamera azonzani kulomuzi ngigula mina nomntanami. Ngiyaqaqa njalo mama ukwazi ukuma. Silethe usizo mawami silethe usizo mama. Oh kumina ngoba kugula mina nondodana wami sobabili. Hayi so letha singafisa nje ukubona mama sibone ukuthi mhlawumbe singasiza ngaphi lapho singasiza khona. Kufanele yini amakhamera bekhona? Mama nje angithi sibusiso kumabona kude mama so njengoba sila nje sithunyiwe njengoba ukhona lapha esibhedlela so sithunyelwe ilocation sabona ukuthi mhlawumbe kumele size sorry kumele size mawami. Angikwazi ukuma isikhathi eside. Oh yeah. Nginani ngizwe ukuthi nithini. Then. Oh sorry mama. Omunye ogulayo. Nangu la. Oh yeah. Ekamereni. Siyayifanela nje. Oh yeah. Kodwa ngcono mina ngoba ngisancenga. Oh yeah. Yo. Hangivula amakhethini. Oh. Namawindi. Sewahlala kunephunga nje. Ngoba konayi. Kubi bantu abami. Hayi. Kubi. Eyo. Kodwa Jehova. Uyabona. Sazi ukuthi makunje kuyogcina phi. Uye lo. Ogulayo. Engihlala. Wenzakalani kuwena mama? Usondeze ngala uhlala. Usondeze ngala uhlala umbambe. Hey. Ngalibalo ngamlibazo. Bheka ngala. Hey. Hayi. Ajika ngawo. Yabona nina. Nivala amakhala ngakhona. Hayi lutho siwavalile mama siwavalile. Hayi sewaba iphunga nje. Sesalijwayela. Huyo ndodana lo. Mama umuntu akabingelele nje kahle mawami. Njengoba sichazile nje phandle ukuthi siwamabona kude. So sihambe siza umphakathi ucingo lakho inhlelo zakho siyithole eclinic. So njengoba sibona silana siphethe namaphasela la esifike nawo esokwazi sosiza ngawo. So mhlawumbe nje mama singaqala nje sizwe ukuthi la ekhaya kwabani mhlambe umfowethu bani singaqala sizwe sifise nje ukuzwa lokho. KwaZondo la ekhaya. Yebo. Uzamani lo. Yebo mama. Kumantshangase mina. Mama. Ubaba la ekhaya kasekho. Yeah. Sasishiya. Yeah. Umfana wami lo. Yeah. Kukuphela kwakhe. Yeah. Uyagula. Uguliswe isona isifo lesesikhona esihlasela abantu abasha. Inkinga sisazi mama. Oh, igciwane. Oh yeah. Lengculaza. Yeah. Selinomxhantela ke ngoba sekukhona no TB. Kanti nami nginje onyaweni. Kisele naye nje sengiyambhasopa ngimshintsha amaphampasi kuona lo mlenze nawo ngavumi ingane yami. Mene ngoduso. Yahamba nayo somthwalo wami. Ngizamile ukukhuluma nomlingani.
Hayi nhlanga zimuka nomoya. Khona kubi. Njoba nimbona nje uhlalelele kanje. Ngifaka amanabikeni maye khona. Maye ngekho amoshele wona umbhede. Kuona lo mlenze ugele. Owash. Njalo nje. So sifuna ukuzwa lana ukuthi uNakhunjana umama wakhe wahanjiswa yini la ekhaya. Wayekhala ngawo amantombazane ngoba akashintshanga phela nobe selobola. Waqhubeka namantombazane. Wona lawo mgulisile. Kodwa balobana nebazi. Waba umuntu othembisayo ukuthi uzoshintsha. Oh yeah. Akangashintsha. Ahlukumeza intombazane yakhe. Amantombazane ithuka ishayela incinga esho yonke into. Naye abuya angalali la ekhaya ishingane yomuntu iyodwa. Kodwa ke ngoba sasesikhokhela kwakufanele ahlala bekezele. Yeah. Sengibikile kudaba lokuthi nje manje. Odayi. Yafana. So manje ugula kumqaleni nogula. Hayi, mangicabanga nje esithupha lenyanga. Hawu. Yo, Esithupha lenyanga. Ngoba into engenza ngikhumbule useyawaqeda lamaphilisi e-TB. Oh yeah. Ngoba abayinyanga ezisithupha. Kodwa igciwane phela uyazi alinayo into yokwelapha. Yeah. Udla nje imishanguzo. Kanti naye lemishanguzo ubeyidla nje ngifihlela usevele wayiyeka yiko sekumgulisa kanjena useyiqala phansi ke manje uyayidla imishanguzo. Yebo. Nakhona nje ubuphela nje lo 6 months. Angubona umehluko. Umsebenzini ubesebenza. Besebenza besebenza. Owagcina seyeka. Wagcina seyeka beselele kanje. Phela basebenza kahle yona le mali lebigijinyiswa amantombazane. Ngoba yena ubesebenza kahle ubeka Toyota. Ubesebenza kahle. Antabana. So manje kwagcineke uNakhunjana ke amantombazane wona asho nabo amantombazane. Ubosana kwani umuntu mayisenje ngasasebenzi. Ngasekho phela njengoba ngisho ukuthi begijinyiswa imali. Seke imali manje selele phansi umthwalo wami. Yeah. Kodwa bekufanele sibambisane nomakoti ngoba phela amantombazane bephuma khona la ekhaya. Yebo ube nendlebe ingaphandle bantu ehena la kade washintsha khona. Oh yeah. Engathi mangimbuyisa ngimfaka la ngaphakathi sekukhona umakoti kanti uyaqhubeka ulala khona endlini engaphandle nalamantombazane. Oh hayi. Manje ukwena kwenzakalani ke kuwena? Onyawo nje kwamile isilonde sisodwa ngithi nginoshukela mntana. Saseke senza kanjena ke saya ngokuya ke ushukela ke mawukhona egazini umilwe isilonda siyabhebhetheka ke kube njena nje. Yeah. Sinezifo esingalapheki sobabili. Shukela ulapheki igciwane lela lapheki. Manje wena uqale noshukela wena. Hayi wesithathu lonyaka. Oh yeah. Kodwa bengivuka ngisebenza. Ngihlale ngoba sekuyilo mlenze. Yeah. Manje ingane ziphi ihlobo ziphi kwenzakalani? Uyazi nje ihlobo zinendaba. Mawususa esimene sinje akho sihlobo esisondelayo. Ngathi kubaleka umakoti. Ngikhokhe ngemali yami yasemajaldini wahamba. Wena usebenza emajaldini. Ngisenza emajaldini. Ngoba ngifuna ukuthi kube khona umfazi. Ngithi uzoqoqeka. Yeah. Ngahlanganisa okwami ngahlanganisa nokwakhe. Ngikhona imali mina lapha emajaldini. Kanti wayenzani imali yakhe amantombazane utshwala lezi ndawo ezikomlaze kuthiwa wobani ini amayadi ngani yami bayihamba amayadi. Buya ngeintatha kusa ashiwe yimoto lana kuyaphithisa nje nabafana bayazi ukuthi uyahola namhlanje bayila. Ube umadlisa lo. Selele la manje akusekho namafana ozayo manje kubo bonke labo madlisa kade bedla imali yakhe. Njalo nje impilo. Manje ukhona kanjani ukumshintsha? Ngimshintshe nje phela ngiyambula ngibheke ngoba phela izandla zona ziyasebenza inkinga umlenze. Yeah. Kube ikona ukuthi naye imali yamaphampasi le ibuye ingabi khona.
ngimguquleke ngimrolele laphaya uma ngabe imoshela umbhede ngiphinde ngidonse bese ngibuya ngizomclean wangani yami nangane suyise enephika hayi kanje alimthathanga isikhathi eside iphika ngoba inesifuba somoya ya kwaba yinyanga ezimbili nje kwamxina hayi wathulela emsebenzini kodwa bakithi angizange ngihlupheka kanje ngale ngane zange ngoba nawe isiwashiye ngakhela umuzi wena ubona nje bese siphethe naka mama manabukeni sicabanga mhlawumbe ukuthi azolekelela Jehova siphethe mhlawumbe uyakhuluma emfihlakwelweni kodwa abantu abami nina naze kanjani sinesimo esinjela ekhaya Nkosi umfana wami siyacabanga ukuthi mhlawumbe azolekelela Nkosi yami ngoba vuka phela ubone napha abantu besilethela usizo usulela umphela nje manje wakithi ngani zami yiwo-ke lawa esijwayele ukunikeza ngayo abantu emphakathini ngoba uyangihlelela Jehova abantu bahola imali encane uyakhuluma emfihlakaleni siyathembisa futhi ukuthi monthly sohlela isiza mama la ekhaya sizoletha amanabukeni ukuze umfowethu akwazi ukuthi thina mahewu phela asizakala kasenamandla hayi sokwenza njalo ngiyabonga ngani yami ngiyabonga monthly nje mama sobe sila ekhaya silethe wona amanabukeni awuvuka phela ubone ngiyeke mama ngiyeke Nkosi simangaliso zika Jehova ngiyeke mama sakwazi ngishuke enkonzweni so-ke mama ungenazama ukuthi uxhumane nabo kodwa umlingani wakhe lo umama wakhe Samile ingane mangibuka iyathanda ukuza kodwa uma wayo uthi kudala ingane yakhe ibika ukuthi iyahlupheka iyahlukumezeka engathi mina bengiyekele ngibukele bengabukele mina bengikhuza kodwa kunhlangazimuka nomoya mama ukhuluma naye lo mene manje wena uthi uthela amanzi edadeni akezwa nokuthi kwenzakalani mama ngicela mhlawumbe ukuthi mhlawumbe sizame ukuthi mhlawumbe simfonele umama mhlawumbe ke sizame ukufonela umama ngibheke la nathi awusicela ukuthi sifake hayi kuzolunga mama kuzolunga saphila kodwa sashaya ngicela ukuthi ukhulume naye mama anifanye loud mama wenzani owayicisha manje zani mama faka loud mama sebeyayasinamba njalana sonela mama check lela phezulu heyo phezulu kukhamba sinam 06 la sawa kukhamba sinam Hello, Sabo. ndodakazi yami yebo Yebo, bawule ngikhuluma naye. uma umyeni wakho Ma umyeni wami. yebo ngani yami
Oh, yebo ma, njani? Hayi, sikhona nje okungasho lutho. Umama singamsiza ngani Nkosi yami? Hawu ngani yami. Ukhuluma kanjani mawukhuluma kanje? Akuvele phela uzobona umyeni wakho. Isima sisihle la ekhaya. Umyeni wami kade etheni ngoba wena ingane yakho buyivuna mangabe idlala ngami. Umyeni wakho lobolile ngani yami nami ngafaka lana manje akungabe umthwalo wami ngedwa misigula kanje. Wemama lalela ngoba ngiyabona ngathi soxabana ngicela ukunikeza uma ukhulume naye ngoba lento ngitshela yona njengamanje mina angiyizwa. Ingane yakho yadlala ngami for 5 years uthulu uyibukela idlala ngami ungasho lutho ngiyireporta ngithi yangihlupha ingane yakho. Awuletheka. Angizwa nje kahle. Yebo manje angathi Mlingani. Yebo mlingani. Ungangilinge mina. Hawu mlingani. Mlingani. Yini ufuna enganeni yami manje? Sikhulume sesiwumndeni sikhulume nje okwengane yami. Uyazi ukuthi mina umlenze uyankenketha. Ngicela uvele nje. Ngicela uvele mlingani sikhuluma umlomo nomlomo. Yey ungangilingi wemfazi. Ungalingi ngoba ngangilokhu ngifika ngizobika ukuthi indodana yakho iyenzani ingane yami iyayihlukumeza yayisesezi iyazathi isigula yimi lo ngangehla ngenyuka nengane yami ngazama mlingani ngazama uyazi nawe ngazama uyazazi lengane zamanje ujabula lutho angishisa amantombazane ukhona angithi ngaze ngambuyisa endlini engaphandle ngamfaka ngaphakathi ukuthi uzoqoqeka lanise mlingani mlingani celuze mlingani celuze mlingani celuze sokhuluma mlingani ngiyacela mlingani sokhuluma ngiyacela awumela kancane mlingani ngibuze ukuthi umntwana uzoba nini awunizani nobabili zani mlingani zani vele ngeke ngidla ngaphagananga mina lapha yana yebo ngithohlungezekayo yebo mlingani okusasa kwemlingani hawu ngiyabonga mlingani ungibhedele mina cha mlingani cha sokhuluma njengabafazi hayi angifayizwa nje kahle mntalento mlingani okay mlingani ngoba ngizonijahile yebo mlingani ngiyabonga hayi ngicabanga ukuthi mhlawumbe sizweleke naye usengalindela mhlawumbe mama ikusasa nizwele sobonga befikile hlezi bethembisa hayi siyabonga kakhulu wemama yezwa sobuya noma kanjani kusasa uyezwa mama yebo siyabonga kakhulu ngizwakale ngiyabonga ngani zami ngiyabonga kanisa ngiyabonga hambe nomusa bafowethu hey umuntu nakho adlulise nje bafowethu ukuthi mhlambe khona lokho okugcine mhlambe kubazekile ukuthi mhlambe kwenzeke yize kunzima but asithembe ukuthi yonke into izohamba kahle uma mhlambe sekufika kusasa ngoba esikufisa ukuthi nje umfowethu akwazi ukusizakala nomama ekwazi ukusizakala but asazi ukuthi kokwenze kanjani osukwini lakusasa njengoba kunqunywe lona but sobuya noma kanjani hayi bafowethu sihlulekile kuyibamba bafowethu kunzima kakhulu ngaphakathi yawo nje umuntu usho ngathi mhlambe kade wagcina mhlambe nje ukushintshwa noma uklinwa ngoba iphunga lingaphezulu kwamandla so siyaxolisa nje lapho bafowethu ukuthi mhlambe siba abantu abakhombe abahlulekile ukumukela isimo ngenxa yamakhala angajwayele siyabonga so bafowethu siyabingelela this is day 2 usuku ke bafowethu lolu lwesibili njengoba obekuthenjisiwe ukuthi ke noma kanjani usukwini lakusasa kuzokwazi ukuthi ke kuzoba nezingxoxo khona la ekhaya so
Themba kakhulu ukuthi konke sizoba so kuzoba impumelelo. So njengamanje sicela ukungena ngaphakathi nambe nathi sibone ukuthi kuzokwenza kanjani. Oleka. Oleka. Hey mama shtu, mama isikhathi eside. Oleka. Go. Ebo mam. Oh. Ninjani mam? Abantu nabuya. Siphinde sabuya olede. Oh. Yeah. Ngithi. Sanibona. Nani? Yeah. Isi sanibona. Yeah. Ingeke mama noma singahlala ngakhona ngala Dani. Senjalo nje. Akushintshe lutho. Singahlala ngakhona ngala. Oh. Ngempela ngiyaphi. Oh. Niyaphila kodwa sekusile. Hey, ikhona nje amahlala khona. Yeah. Wena ngishile nje kungishiksanje. Yeah. Shintshe lutho. Yeah. Hayi siyabona ukuthi akushintshe lutho impela. Hayi so abafiki batheni usuphume nabo. Hayi babethe bona basendleleni bayeza. Oh yeah. Kodwa khona abantu engathembayo. Awuhlale bethembisa. Yeah. Kodwa hayi ake silinde nje. Hayi we. Sezakhuluma manga umuntu. Qinisile. Hayi hlala phansi mama uzohlala ngaphi? Ngolokhetha thina isikhathi. Oh, mas. Yeah. Hayi mama hey. Ngakwenziwe. Mama uhlala ngana ndikusofa. Mama uhlala ngana ndikusofa. Oza mama uzohlala kusofa. Oza mama uzohlala kusofa. Oh. Hey. Ahlali phansi mama hey. Sakudinga la emhlabeni. Samele uzoshaya ingoma ngalolu nyawo. Ngithi inkosi ayingithathe kodwa izongithatha kanjani umntana manje? Yeah. Hayi, sekubonwa ngokusa manje kuyena. Hayi sekubi kakhulu. Angazi noma bayeza. Bathe basendleleni. Azodla. Sesingalinda nje. Salufuna lo nyawo lakhe engomeni. Ngathi linamandla namhlanje. Ngenketha. Oh kodwa nganyama ingoma. Hayi. Sakwazi ngisho ukugida enkonzweni. Abazalwane bayebeze kodwa bezokubona. Oh. Kuhanjelwa abantu abanezikhundla laphaya. Thina abantu bazana nje silaphaya. Hawu, kodwa abantu kavela umfundisi wami benomama. Nayibona abandla basavela. Basanawo unembeza abalethe umkhuleko balethe nje abandla noko okumagona ndoda noma yogadi kube ikona ukuthi akusangeni lutho. Savuma lutho akasadli lutho. Ngizidleleke mina ngoba hayi ngeke ngenze lutho nami. Inhliziyo yakhe ingasavumi. Hayi kuhleke mama uma umfundisi sakhumbule. Hayi bandla inceke yenkosi iyafika. Engayikhohliwe izimvu zakhe. Hayi. Phela kuthiwa zula afune yodwa. Elahlekile emadlelweni kunjalo ukukholwa ngani yami. Nami ngiyayiletha umthwalo yami kuyena ngoba uthi lethani konke ninenisindwayo nenikhathele ngizoniphumuza. Hayi kodwa sengifisa ukuphumula kokugcina mina senganele. Afisi mama. Hayi ngasangiqonqoza wena. Ongena. Yasiza uMantshanga sosibizela. What's your man? Abrisibizela nekamera. WeMantshangasi.
Uzobonisa ngathi Mlingani kahleni. unama-bodyguard wena manje la. Mlingani. Nizobukisa ngathi Abantu abangisizayo. abakusiza-ke. Niyaphila kodwa. No, siyaphila sibona siyahamba yasibona siyahamba. Sicela ukuthi nisondele ngalana mama. Lo mama lo nengane esibizela emakhamera. Besibizela abantu bamakhamera. Mani sikhulume mlingena amakhodi. Mlingena amakhodi. Nani kuphi? Ngenzeni mama ngoba wathi ngidlala ngami. Ngiyabona ukuthi sikhona la ikhasi zonhlungu uhlonipha nje kwakhona. Siyacela mama mhlambe sinakhuluma. Kodwa ngabe usitshelile ukuthi kunabantu bamakhamera. Sikhulumisana. Abazongisiza. Njoba wahamba wona sengisizwa yibona laba abantu bamakhaya. Usizwa yibona sonke lesikhathi udelela uhlaza. Phansi. Sihlalele phansi omnuka kanje endlini. Sizowenza nje lokho senzele lo gulakhe. Mlingani. Unjani munje mlingani? Imlingani kona nje mlingani. Yini mlingani? Unyawo lo mlingani. Akakaguli unyawo lunjani? Yazi kusebenzisa unyawo. Sekusulu nje mlingani. Wemlingani ngicela ukutshela la. Iphike yona ingane yakho le. Awume ngane yami, awume ndoda. Ngifuna ukumbalela lo. Ingane yami. Hey, Sukhulelwe emakhodi. hayibo umakoti. Umakoti kaba. Makoti. Umakoti Hayi mama bestalent icontrolele mama yabo. Uzokwazi yonke into. Siyamsiza mama kuyokusimsiya siyamlekela ngezinto ezithize yabo. So ube sifisa ukuthi mama befisa ukuthi mama kuzoxoxiswana mhlawumbe bazoxoxisana nokunye yabo. So manje yabo nje lento leyo ukuthi nje manje lokhu Mlingani. ngicela ukuthi mhlawumbe Makhodi. zama ukuthi mhlawumbe yazi umnyakoti. Kodwa umtsheli ukuthi uzame nje kusukaphi. awukwazi siswami Njengoba ingane yakho yayikwenza umbuka ihamba nentombi ngama ngoba kumina ngafuna. Angindaba mina umdala ebongihlukumeza lo mama lo. Uchazele yonke into. Yimi noma umntanami. Le ingane yami ihlukumezeke kabi kabi. Yeah. Ifike la ingane yami incane intombi umntombi Awuzohamba ungakamboni umyeni wakho ukuthi unjani. lenkomo embi. Umxolele. Usokhukhwini lokufa. Akahamba umxolelile emakhodi. Esebenza lo mfana wale ekhaya. Esebenza enkampanini eziphezulu ehola imali. Kodwa egijimisana namantombazane. Up and down, up and down. Angenzanga lutho ni mlingani. Ngoba ngazama mina mlingani. Ngazama mina mlingani. Wawuhleli la. Zosinda mina kulomlenze mlingani uzongibona. Uthule wena unyoka. Mama. Ngifusana ubuhlungu ngiyona into ngikubizela yona le mina. Uzohlekisa ngami emzini wami. Mama. Ngiyeke ngibaleke ngifusela ubuhlungu bona wena. Ingane yami ihlukumezekile. Mali yami wena. Nathi besifuna vele ukuza isitori sonke yabo. Mlingani. Mama. Angizwa ngandla. Mana phela Uyabona ukuba ngiguli mlingani. Uyamuzwa. Uyabona ukuba ngikholisana Miswana. Yebo nasampela. Uzosindela umlenze ayisuka thina. Uzosindela lo mlenze wena. Uyangizwa? Uzosindela lo mlenze. Mina ngiyamuzwa kodwa. Uzosindela lo mlenze okwawe. Hey wena nisuka la. Angicasula la. Siyodibana kodwa wena ungakasho ungakafi. Lalela ngikutshela. Manani noma namakamareni. Yabona nje lengane ngikusenga nzima. Yes. Isho uyise incane. Yazogana lekhaya. Abalanda inkomo zabo bayekele kulala. Bavele inkomo zabo. Bavele bayona. Sonakele. Ngazokubamba mina. Uyagula lo.
Uyabona wena. Sathi ungaphela ufe. Sathi ungaphela ufe. Ungiyengani akazi ukubamba. Angikuni izandla phela. Awazi ukufa wena Yangazi kahle mina. Ngizokudonsana lo mlenzana wakho mina. Kodwa nangumfazi. Ungihlumezela ingane yakho. Efika ingane yami lapha inciphile ingakho. Nephunge nephu. Kwenze njani la? Bazalwana siyacela bazalwana. So manje yabo akhulumeki manje ngento ngoba lokhu nowoza noko yabo akhulumeki bazalwana. Ya okay. Ani ngitshela. Ngizifungela la indini nami. Ngisibizela. Bawuphalaza. Manini bazalwane. Yabona manje akhulumeki ngendlela okunakhunjwa ngakhona, okubozana ngakhona mama. Ngirangisela kanjani endlini? Saqola ukukhuluma imali kodwa nawe ndonama la nengane yakho. Akase izinto esiyibizele le khasi phuma ethanda ngoba kuyanyuka nomnuka. Akazi ukukhuluma kanjalo. Wona uzofana ukukhuluma. Mina bhuti. Hayibo yazi Ngitshela umfana. hayibo usibemna. Swabaqoka nje lo mfana. Hayibo Kodwa ngikucelayo. hayibo mkhonyana wami kwasiyami. Ngithethelele ntombazana. Athethelele kwenzani? Ngithethelele. Ngoba wemshiya la. Sokukho lokufa manje. Ukhona mfana. Angahamba noma nini. Akahambe Kodwa mlingana unazi inseko. Sele wona ngakhala mlingani ingane yami eyishiya la. Ifonela amantombazane eyithuka athule ahamba ayapha emayadini akhe angizazi izinto ayihamba kuzona ayodashwa. Kazama mlingani. Wazama wenza mlingani kwenzakalani? Yazi ukuthi mina lengane ifuza uyise. Kodwa ngahlala kulomuzi angizange ngihambe ngigugela khona namhlanje. Ingane yakhe simuka nendwedwe. Ungakho nje ahamba. Ngitshela lokho mlingani. Ngayifundisa kabe mlingani. Eyami ingane ngayifundisa. Mina ngahlala kulomuzi. Wahlala wenza. Uyise walengane njekaye lengane. Nengane yakhe nje futhi. Yebo kodwa ngahlala. Ngoba ngangumfazi ngizogana. Leyizonzani lengane izogana leyikhaya. Kodwa yikho inkomo embili. Ungathi inkomo embili. Ungahlalela lento. Inkomo ezimbili mama. Uyini nalena ngitshela ukuthini? Bazalwana akulungisa umama nawe befisa ukuthi sasaqhubeka usisi akwazi sezomlekelela. Yeyi wemfana lo. Yes yonke esizelela kahle mama. Ukuthi usisi umama ubefisa ukuthi usisi akwazi uzolela umfowethu. Amlekelele. Emlekelele. Ngoba lo muntu abasekho nje kumanje. Ngizomsiza kanje umuntu kadokotela. khuluma kuni lokho mlingani. Sephefumula ingane yami. Yabo izinto ezenza ngikhuluma kuthiwe angihlale ngibekezele njengoba mesho nje usimakoti yabekezela ngabekezela 5 years ngihleli naye 5 years Uphatha amahewu. amantombazane ngizima ngithi ngiyakhuluma akahole ebhuti ngamazi angabuyi ekhaya nangu makho nofakazi ngizima ngithi ngiyakhuluma naye athi makho ufunani ngoba wakulobola bekufuneka ngenze ngezi inkomo ezimbili Sasaqhubeka ayikho inhlobo esifike Benivele benifuna inkomo engakavele zele. Yondliwa ingane yakhe la ekhaya. Manje kuzogcina kwenzeke njani mama ngoba thina kahle into esinicelele yona ukuthi mhlawumbe umama nibize umama befisa ukuthi nizokwazi uzomlekelela wena. yabona mangabe kukhulunywa indaba kamama Nangumakhothi umntanami. ngoba Nangumakhothi. yabo usenginjani Khuluma naye nangumakhothi. lo akaze anginikeze Khuluma nangumakhothi mntanami. uyangazi namhlanje uthi nguma wezamani. hayibo zamani usufuna ukuxolela namhlanje ngoba nakho usugula uyakhumbula umuntu ongenza zona Uzosinda. usayikhumbula into ongenza zona Uzosinda ngiyamethemba uNkulunkulu engimkhonzayo. Kubuhlungu ukubona nje mina ngangithi ngifuna ukubona uphila ngikhulume kahle nawe uphila usunje namhlanje usulelelani Sibona wena uzophila ngani yazo. Cela ungahamba. Mlingani umshiye. Mshiye mlingani. Ngimshiye. Bakho izinhle zamani Ngimshele esigogweni. Asisaqula amacala manje. uyakhumbula uhamba ungabuyi isonto lonke ngithi manje ngithi ngiyakutshela ungitshela indaba Hawu ngani yami. Kuyathethelelwa.
Uzomkhulisa kakhulu. Hayi mama ngifuna ukuthi mangabe hambe nenhliziyo emhlophe. Abethi ubuzela khona ubuze sizombona. Mina kahle bengafunga khona kusala ekhaya. Kodwa uyakhumbula ke ngane yami igula ingane yami ngifika le ekhaya ngizontshethi iyagula wathini wena Deyikade ihambele niyogulela ekhaya ngoba kufanele igulele la. wayixoshwe uyena nentombi yakhe uba nithi Kangekho mina bengihlala ejalidini uzandile uyazi. umuzinhle Uzile. Kwafuneka ngigulela ekhaya. Bengihlala ejalidini uyazi into eningi ezenzeka la sikho kodwa mangifikile ngangikuza. Futhi mina into engitshela yona mina angikhumbuli umama lona engisupport njengomakoti kakhulu uJodiwe la ekhaya. Mina la ekhaya ikho into engangade Kufanele ngenzeni? Ingane yakhe Ngikuthwale ngigijime nawe umgoqo wonke. Kwafanele ngikubelethele emhlanje. Kwafanele ngikuqoqoshe ngigijime nawe umhlaba wonke. Umtshotho nawe nawukhiye kumkhiye asale kanjalo Kongenawo yini? uyakhumbula umtshotho nawe nawukhiye kumkhiye angithathe ukhiye mina ngemkhiye Khona bonga ukuthi ngiphethwe yilo mlenze. Safunda ukuthi hey angisafunile Mama khuluma into eyodwa le ukuthi kuzokwazi nikwenzeke lokho ukuthi isiphi izathu mama ekufeni imani isiphi izathu ekufeni wafona agijime naye yes man amqoqoshe agijime naye osele ukuthi nje wena noma wakho nizolanda izinto zenu yebo phela kukho kunye mina sengiright la ngikhona mama ubabize kozinhle ngane yami ngiright no ngeke sandi futhi yebo hawu sengaqhubeka nempilo Uyahlelani uyabalingani manje mina abayazi into yabo abangasazi isitori ebengifuna sabo ukwenza nje bengifuna ukuthi abantu bangangibuki njengomuntu omumbi mangabe kwenzeke shona kungathiwa ngamlahla ngikukanisile ngami ngomakhelwane la mina akekho umuntu obengangihleki la endaweni bengiyihlaya la endaweni ngenxa yengane yakho mama nami ngibizwa ngesilima ngisula somfazi esingakathi ukipitela inkomo ezimbili hlule ukubekezela. isimangeti ngithi ngiyakhuluma intombi zakhe zingithuke zifona even nangolo zithi nje awukahle wena Sizongizisa ubuhlungu ngigulelwa kanje Mlikani. fonele mina zithi angilande ingane yami ngoba ayisena ndawo lapha yana habi uyakhala namhlanje sidlulisa kakhulu ukubonga athula phela mathu hayibo ngayisho nje into efana naleyo Tena zamani hayibo Zondo. zamani umkhwenyana Khalani wena. wathula ngempela nomfana Ukhala yini uzenzisa la uzenzisa la. Yini ayikhalelayo wena uzenzisa la. zamani Khalani uzenzisa uyazenzisa. Ukhala yini wena. Jabula, ngikhiza ngishaya ingoma. Ngikizani nina nobabili ngishaya ingoma. Yona into ebenifuna le. phela kubuhlungu kuhamba komuntu mlingani Sizojani bafethu makunje? ngempela amiyeke ngane yami phela ukhulelwe wena So yenziwa njani into? ukhulelwe ngane yami Ukhala emzini wami nesisiso sakwenye indawo ihlazo. uya ngane yami thula wena sikhohlakala samama Uze wena. kunjenje uwena thula nesikhohlakala samama kunjenje uwena ingakho nje Cha ngifuna usizo thina into soyenza njengamanje. yibo Ungapheka athula ngempela lo mfana Mnyeke mama mnyeke umsebenzi wakho yonke le Mnyeko wakho wafundlala ngengimiyeke. akusuzwambulala Nangu wambulala. Nawe wafika nesifo futhi. ngoba ukube wena wonezeluleko ngengane yakho wayizoyikhulisa ngendlela efanele ingakho nje kunje wena ngane yamsambenzi bona kubuhlungu Nkosi yami mlingani siyaxoxa ukhuluma kakhulu kodwa nje ubuhlungu benhliziyo uthi izinto Ngeke ingane. Kanti mina ngenzeni emhlabeni? Ngiphume ngazokhalela emzini wami. moya mlingani bona ubuhlungu mase kunje mlingani ngane yami hayi ngane yami ngasakhaya Ngizamani. kodwa Nkosi yami Sengisebenza kakhulu.
Hayi ngani. Uzonakala ngani la. Hayi makhelwane. Somenze njani? Khali njengoba nganethemba. Kodwa makhelwane. Kodwa makhelwane bona Yakubiza manje. kodwa mlingani. Hayi sasa simiyeka mlingani. Yazi ngumntwana. Mlingani. Asasa simiyeka mlingani. Aphumula umfana. Yebo baba kamba kanjani Nkabi yami? Aphumula umfana. Yeah, we good. And how are you? I'm fine mfethu. Yeah, singakusiza ngani futhi? Mfethu ukhuluma noZoso mngani wami mfethu kuhamba kanjani ish? Siyaphila mfowethu. Uyangibona ngithi? Awuzoso lo mfana lo siza abantu. Yebo. Okay, Zoso, yeah, singakusiza ngani namhlanje? Mngani wami mfethu yazi nginenkinga la mfethu. Asikhona khona isho sakade siyenza la mfethu. Manje sekuvele kwashona umuntu la mfethu yazi. Manje angazi mfethu kukhona usizo mhlawumbe ongalwenza futhi okuphuthumayo. Akubuhlungu mlingani. Hey. Manje ufuna ngenze njani mina Nkabi yami? Hawu phela wena mfethu ngicabanga ukuthi phela njengoba ngishayela wena vele umuntu ozoba ongaba nolwazi mhlawumbe ukuthi ngathintwa aba mfethu ngakusendela location na mfethu ku-WhatsApp yabo mhlawumbe iziphi inaphujana engathini. Ngizokufika phi mina? Ngizokusendela Ngoba location. phela uyayazi ukuthi kucayi kanjani ndaba ukufuna komuntu akufanele ngifike ngedwa kufanele ngifice nawe ukhona ukuthi ukwazi ukuzikhulumela mase kufika amaphoyisa usiwafonelile amaphoyisa Kanti nawo usamthanda yena osukhala kangaka manje ngoba uyabona nenyanga sayiseduze la. Hello Zoso usakhona? Yebo mngani wami hayi ngicela sixhumane ku-WhatsApp mfethu. Khona mlingani. Alright ayikiki. uNkulunkulu uyazi uhleze necebo. Uyazi mngani wami. Sibuze imibuzo. Nasi besikhutha ubuhlungu beyinhliziyo. Besingaqondi ukuthi seqise kanje amagama ubuhlungu benhliziyo. Ngoba kubuhlungu ukubona ingane yakho ihlukumezeka. Kodwa manje sikubuhlungu kakhulu mangabe sekuphuma ngisho umphefumulo. Hawu, bona mlingani. Kodwa abafana benze njani? Bengigcine ngathi bayafona. Kwenzakaleni? Hayi, mlingani. Ake sabe mlingani. Sizobuya sibuye. Sibheka abafana bade befona ukuthi khona nosiza abalitholayo. Kukhona ishumo esinqabisayo. Hawu, mlingani. Kodwa mlingani uhleli kanjani mlingani? Singashisa isinjena. Masingaqale kodwa mlingani. Ngihamba ngikushisa isinjena. Umuntu kubeke right. Kodwa mlingani sothini? Mlingani. Ake sithi akasaba. Dokotela angasakwazi ukukhokha. Ngithi uzovuka phinda yosebenza. Senze omunye umasingcwabisane. Sorry. Ngibona sengazi ukuthi Abang njengamanje sicela ukubala. mhlawumbe mangase kudayiseleza ngomnye. Nambe ngicabanga kanjalo ngani yami. Kade esifisa Ngoba phela umphefumulo sekufanele uhambe uye phansi. yena umuntu omhlabeni. Ilingana ke sithi ake sihambe sibonke isihlanganisa senza njalo. Siyafisa mhlawumbe ukuthi Ngoba phela besiyibekile ley'nkomo lezi enanilobole ngazo. Sisi soyibuisa sikufa manje kudayiswe zona ke. Ukuze bakwazi umntwana ukuya endaweni yakhe yokuphila. Kuhleleke khona abantu ababukele umso. Umhlola wami mlingani. Siyabonga. Hayi mlingani phela